Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Yede. Yede. Hawu siyakhuleka nina bendlondleni uphapha ekhanda kamenza indaba ubele into memeza ngathi uyakhala uyalila siyakhuleka enhla nasezansi. Eh kuzo zonke lapha enibuka khona eh, i-1 KZN TV lapha nibuka khona udliwa nombelebele phela abafana bomhlathuze ingowamakhosi eh abazukulu bamafela ngonyama. Siyakhuleka ke enkosini yakithi eh laphana emashobeni siyakhuleka nje emakhosini onke ngiyakhuleka nami enkosini yami eh kwabiyela ngiyakhuleka nje kuwo wonke olandela udliwa nombelebele eh baba awubingelele isizwe ukhuleke lapha emakhosini. Saqhubeka lapho ukuthi siyakhuleka kubayede wakithi inkosi yakithi emashobeni namakhosi esivela endaweni zawo aphansi kwesilo samaZulu uMisuzulu. Ngakho-ke siyabakhuleka sethi ababingelela nesizwe sonke sikaNodumehlezi sesibuyile nabafana bomhlathuza ingoma khosi. Hawu nina bentonga yethu siyabetha phansi kwavela udaka namhlanje sifuna ukubuka eh laphana umlando eh kaSoshangane eh laphana kodwa ke mina ngenxa yokuba ke eh, nginofokothi phela ngisakhasela eziko yingakho singehlukane nobaba uDonda eh siyohlukaniswa iyigudi siyohlukaniswa ukufa njengoba phela niyazi kahle ukuthi umuntu ophethe umlando ubaba eh, uMakhathini. Baba Donda ngifuna ke sicwaninge lapha eh, uSoshangane eh lapha siyazi ukuthi uSoshangane eh laphana uyimpi enkulu kaZwidi kodwa ngifuna ukuzwa ukuthi ke yena uqobo lwakhe ke lapha esebuya esezofuna ukuzigadlela eh kwintonga yethu siyabetha phansi kwavela udaka eyingane ukuthi wayeseqhamuka esesikhathi sini yena ngoba sikaze sikhulume ngomlando wasoshangane nano nano uyise uZwide nangonomnina akho noma unina eh untumbazi iqhawekazi leli lonkosikazi eh baba awuhlakuleli isizwe lapha ngososhangane ngoba iningi into engifuna ivele ngososhangane nalabantu bakaZulu abalapha lenhla. Kwe sizwe sakithi senkosi yakithi uNodumehlezi ilembe likamanye amalembe ngokukhalipha uSoshangane lo akayena indodana kaZwide ma kuzwakala kwabanye kube sengathi uyindoda cha uwumfowabo nje ezindlini zakwabo oh. kaZwide eh uSoshangane uzalwa uZikode oh uZikode ozalwa uGasa oh uGasa ezalwa uManukuza wakhona kwaNdwandwe ikhono lika Soshangane uma impi yokuqala yelembe libhekene noZwide ndodana ndodana kaNtombazi eh kwakuyinkosana kaZwide eyayihola izimpi zikayise. Oh, inkosana ewuba? UNomhlanjana. UNomhlanjana, Nomhlanjana. Yafike yasala kwaGqokike. Leyo nkosana leyo kaZwide. Lapho kwalala khona amadodana ayisithupha kaZwide impela aphuma okhalo lwakhe. Uma isele lapho kwakhalwa isililo esikhulu kwaNdwandwe. Kwasho ukuthi likhona leli qhawe eliwuSoshangane kodwa ke lilapha liphakathi nale emdibini wezimpi ngoba kwaze kwahlaluka ezisweni zonke eh, njengonoshu nje ukuthi uZwide makuhambe emadodaneni akhe ukhuphule emadodaneni akhe ukhuphule emadodaneni akhe Beze kuba bakhona bamenyanyakho ngakho lokho nje banikela naye ey'theni zakhe ngalo ukuthi ukhuphula amadodana akhe yena mhm. usoshangane ke lo angazi ukuthi sebenqwana kanjani ukuthi cha thatha lolu ukhalo ngekhathi isiyobhekana impi yokugcina ke eyachitha yaze chitha ngisho umbuso kaZwide mhm. kaShaka eyanqamana lalapha eh, eh engasenkandla Mhm. Kodwa yadudulana yaze azofika lapho osungulweni khona intabela musuke eshowe unqamula kwehla kwabiyela. Uxolo. Eh unqamula kwehla kwabiyela lapha osokhona osungulweni khona intaba uthokozo usu yaze nqamana lapho eyayisi Le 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 yokugcina nelembe. Yokugcina nelembe. Usuthe nelembe. Ukhona usoshangane lapho. Ehe. Kuyophoswana lapha nje emfuleni lona eh, lapho indlela kaSompisi owawela khona kuthiwa umuweli iyowela yonke intontela mm. owawela wawela senamanxeba amabi kakhulu waze wathi uShaka akathethelwe idlozi mm-hmm. benomdlaka waNtshangazi manje ke mayisiseyinkalweni la uSoshangane wayelapho njalo kodwa kwagcina ukuthi uShaka ngendlela ayihlakaza ngayo impi yakwaNdwandwe wayihlakaza uSoshangana nawo wabaleka kuqala waphuma wabheka le lapho osekuthiwa kukwa kulemfula lena oLimpopo oKomate ngathi namuphi omunye ngingathi ngubhalule yini. Cha, ilokhuzana i ubhalule lapha la ngenhla inkulu kudela kahle hle leyana. Oh. Leyabathi limpopo. Ah. Ubhalule lula ngezansi ngoba ngifuna ukuthi ngizokusa laphana kule mfula lena laphana wela seyinqamule ihambe eshiya abantu bakaZulu kanje eziyofika laphana enhla lapha. Ngifuna nje ujakadule nje kahle lapho ngoba ngifuna ukuhlaba ngombuzo ukuthi uSoshangane ngoba uthi iqhawe wabaleka, iqhawe liyabaleka baba. Akekho owayesenesibindi sokubelana nelembe laliholwa ngamahlozana amandla kakhulu. He, laliholwa amahlozana amandla kakhulu lapho ngoba ngendlela owathi mayesephuma naye isihlakaziwe impi kaZwide, kuthiwa abanye baze bangazi ukuthi kungaphi kwaNdwandwe ngoba yathi isabhekene la omunye kuthiwa uHuzula kodwa ozalwa usenza ngakhona uShaka ethi baba omncane kuyena wamelule wathi nje usabhekene kanje nje kuyanethe unethezekile uZwide le khipha abantu nje njengamanje bethathe lemvunulo yamabutho akaNdwandwe asefile bevunule ngayo behuba ihubo lakwaNdwandwe bathi belifundiswe. Ngizokubamba ke baba Zwedolo bese siyabuya. Hawulela bentonga yethu sisihamba sedolo ningayi kubo popayi siyabuya nje. Ihawunila bentonga yethu sikajame yabetha phansi kwethu sisambe sabuke lapha nasizinsizwa umhlathuzi ngwamakhosi udaba lukusoshangane phela nazi kahle phela nabantu bakaZulu ukuthi laphayana kukhona labantu okuthiwa amashangane bebethi amashiyangane kakunjalo amasoshangane ngoba ningamaZulu. Udonda ungifuna ukuthi ngimqhubeke manje ngimhubhe njalo ngifuna ukumwenza ubhalule ezenyukele ngenhla lapho kuthiwa khona isegazankulu lapho ethi khona kusegasa omkhulu. Ngibonga ugasa omkhulu sengishula ukuthi ke ninabantu bakaZulu laba bantu laba bakaSoshangane eninabo eGoli amashangane lawo kaSoshangane cha bobo ngiyakhuza njalo sinsuka zakini leziyana nizowuthola umlando babadonda eke sitshakaduleke manje uSoshangane into ithi uwele ngezansi ewela ubhalule. Kula ngizokuthatha ngikubeke kuphi lapha phezulu kogasa lapha lapha kumanyukuza lapha esike sathi ukuthi ukutshakadula ngayo lapha ngifuna ukuthi lapha ubhudule wonke amacimbi la adliwa amashangane lapha ngoba badla amacimbi lapha ngibaphathela ngisasebenza nami lapha sengisholo ukuthi ke baba ke ngifuna ukuthi ke wena ubhudule lapha egasa bathi isegazankula khona usegasa omkhulu. Ngibonga ugasa omkhulu uzosho wena ukuthi umbonga nje ubenzeni laphana baba awutshakaduleke laphana laphana ngoba lo uSoshangane uthe mangabe esuka la sebebaleka wawela ngeza kodwa ke lokho sizongena lapha masibuya emva kwedolo mase esiqephini sesithathu sizoyikhipha esholibomvu awukulukudele baba laphana ukuthi mayefika lapha usethini yakheka kanjani igiyane yonke le nto ekheka laphana ya noma lapha ukwaqhamuka kogiyana nakho konke kodwa ngazi la maqoqo kuthiwa iziswana ezazi incanyanyana zingenayo imibuso kodwa washeshe wayinqoba wayifaka phansi kwakhe wayinqoba wayifaka phansi kwakhe njalo hale uyawazi wajika wabuka impumalanga manje ma inqoba lezi zizwana wabamkhulu manje usefulathele wafulathela impela kwaZulu lapha wabuya wazodliwa wonke umbuso wakwaNxumalo kodwa usaqhubeka ngale uyawuqoqa lo mbuso lowo kodwa usuqhamuka usungwa okaSoshangana lapha na baba lapha yana ngifuna lapha baba ukuthi lapha uyazi ukuthi ulokhuzana ufike wakha ilokhuzana lapha igeyana ulokhuzana ulokhuzana uSoshangane uSoshangane cha angibanga nalo ufike phela baba uthe mangabe eqeda ukwela laba labo bona ngathi bafishane labo kuthiwa baseMozambique laba basebuthonga asebegcwele kuleli lakithi yabona ngizodlula nje lapho ukuthi Laba bantu abana sebegcwele la kuleli lakithi yibo abantu bala ekhaya. Laba bantu bababaleke noSoshangane lo uthe uzalwa bani? UGasa lo mzalo uZikode. Uzala uZikode. Uzalwa uZikode. UZikode uzalwa bani? UGasa. Uzalwa uGasa. UGasa kuyele kuthiwa uGasa omkhulu. Ngoba sekuthiwa isegazankulu lapha. Usezezethi ke nje ke udumise igama likayisemkhulu ube umbuso awuqambe ukuthi wakwaGasa lo mbuso. Kuseganga ngoba bona banesegazankulu lapha. Kusegasa omkhulu njengoba usho lapha. Uthe mayifika ke lapha wakho umuzi uqala wathi la isegiyani masoshangane ngeke sasithola ushaka ngoba sesila lapha yani. Kodwa mina bengifuna ukukuthatha lapho ukuthi laphana ngoba wakade balekile lapha bebaleka la ekhaya kade ilembe libehlula engoqongo wonke le ndawo kusuka nje ngoqongo kuwela ngaphesheya nayo intaba okuthiwa imaphela lapho ngithi ilaba babelala khona amabutho kwazizo kuthiwa khona amaphela yilo lobutho awuthi uyalazi lobutho kwazizo ibutho lamaphela yilo leli butho okuthiwa ulokhuzana uNdlela noMdlaka nalo wakabiyela umvundlana elivimbezelela udongeni njengoba leyo ntaba isemaphe ngifuna ke babasuke lapha ke ukuthi lapho usezobuye ezohlasela la kanti indaba engabe siqale ngayo le uthi ubuyileke sezothatha esezozama eseyedwa kade ehlulekile lapha lephethe impi kaZwida ngithi usebuye usezozama isiyamchitha futhi ilembe usingakho sebaleka ke esehambe asuke ke lapha ke ubani lePutukezi wathi bani lePutukezi la eseMozambique noma yini eyenzeka laphana kwenze kanjani laphana ufuna kulo mlando Le ngiyacabanga ukuthi u-Owen. Ubani? U-Owen khona waye ecwaninga izinto lapha kanti uyantshontsha wenza yonke into. IPutukezi. Ngicabanga ukuthi kwakuyiPutukezi u-Owen lo abaficana naye usosha. Ubani uthi u-Owen da Gama? Hayi, wayesewehlula uDa Gama. Lo kwakuVasco da Gama lo. Lo Owen lo wamuva. Owakwanyathela nakhona la kwaZulu. Khona umgwaqo lapha eThekwini kuthiwa u-Owen Gardner. Owen Gardner. Manje base beficana noSoshangane ngale. Uyabhala ezincwadini zakhe zamadayari u-Owen lo ubabaza uba isigadla kukalokhu kaSoshangane. KaSoshangane. KaSoshangane wayensizwa njengelembeni. Uyabhala ubhale nophaphe wayelufake ngapha. Ufakwe wena uSoshangane kubhala lo Owen. Owen eseqoqe lo nje lo uSoshangane eseqoqe izizwe esezinamandla wasakha umuzi sekuqamba ukuthi kukwamandlakazi khona umuzi wakwamandlakazi lapha ethatha leli igama asuke nalo lapha kwaZulu umzini kaMaphitha koMandlakazi ngoba leli yaso labe selinikwa uMaphitha linikwa yilembe lelonke labantu seliholwa uMaphitha kaSojiyisa ubaba kaYibhebhu. Baba lapha lo umkhusi lowo ngifuna sisizile ngoSoshangane ngoba into yami ngoba uyabona nje ubungene kahle impela uma bungene ngani ngoMandlakazi ukuthi kunoMandlakazi laphayana owakhe ubani yilo leliqhawe leli laseGudunkomo laseGudunkomo ngoba phela insizwa zelaphana awuneyibona insizwa zamashangane zingakanani zile insizwa lezi njengaba abantu bakandwandwe uma ungababheke kahle bade uma ungababheka nje abadala ngababona beze besithi thina amashangane qobo lwawo abakondwane masina beThekwini singamashangane thina. Okay kulungileke baba laphayana ke uSoshangane laphana imaphi amaqhawe akhe abaleke abe nawo uma ngabe futhi ungawaqonda kulona icala lelo ngoba phela awukwazi wazi yonke into ungenkulu laba onqaba okhona okuthiwa unqaba wakwabani angazi sibone uma wakhona kwaNxumalo yini kodwa nalaba o o laba abaqhamuka sebesuka lapha ngakwaMsane nojele mana-ke baba ngizokubamba ngenjobo ugiye ihawuli bentonga yethu siyabetha phansi uyavela utaka sithatha ishelele laphana 8 bese siyabuya siyaphuza siqhubeka nomsebenzi. Hawu nabendlu lami amakhosi sihambe sabuya sizinsizwa laphana. Ningakhohlwa njalo ukuthi phela njengoba nisakazela uhlelo olukhulu kangaka nizolashwa futhi phela ngoba siyazi ukuthi ngala nivuvukela ibhodo lezinja ngaliyana anitholi ingane laphana nasendlini makuthiwa susa ibhola goalkeeper ibhola kalisuki gijima unompempe eyobheka ukuthi yini inkinga ibhola lingasuki lapha ngisho ukuthi emalawini vele seniyazi nanti senizinqindi ngakho-ke udliwa nombelebe niphathele yonke loo nto leyo ukuthi sakhe isizwe ninganti phela nibodliwelo nibe ninamacala ngale emalawini enu baba sihambe lapha ngubamba ngenjobo ugiya lapha la siyayitola sengisho ukuthi edonda ke ngifuna ungihlakulele la ukuthi uhambe noba noba bese siyohlala nje sihlale phansi siphuze utshwala lapha egiyani masoshangane. Ngithi laba onqaba amanye amaqhawe kodwa ayiholwa uSoshangane lawo maqhawe no nangu lona bakwa bakwajele ehe ngokuthe usoso uqhamuka ungungunyana emadodaneni kaSoshangane ehe indawana emfishane nje engijika kuyona mala ababelungu amaPortuguese sebelokhu benendawana ngako Lorenzo Marco lapho sokuthiwa khona Lorenzo Marco bepaka imikhumbi kanti usephethe abantu abaningi soshangane uyakuthola ukuthi kanti ufike kuntshontshwa abantu la kuye begitshezwe begitshezwe emkhumbini beyodayiswa bebe zigqili lena wasethi eseshaya umthetho onamandla wathi noma ingabuye kuphinde kwenze kube khona imikhumbi epaka lapha ya wabachitha kanjalo ezweni lakhe ezweni lakhe wayelidla naye leli wayedle wayedla wafica bani yena lapha wayesehlabana kakhulu yena sengisho ukuthi wafica bani lapha ngoba inkulu phela leli yazwe leliyana Lezi ziswana wayesehla nazo esesanelwa ngapha esebuka ulwandle manje awazi bekhuluma lokhu ngathi wakweziphi lezo ziswana lezo kodwa eseyiqoqile kuthiwa waze wahlala phansi wathi abakhuluma ulimi lwabenguni la kwaZulu aze afundisa nokwakha umuzi lo okuthiwa kwaMandlakazi nje ke uyaba uyabashuna impela khona amagama amanye ngweswakho la uma ngizokukhuluma aya ngasesizulwini kodwa kuphi lapha eshanganeni khona amashanganeni usho ngolimi lwesishangana ngithi la kusoshangana o ngisithi ngisishangana ngoba masikhuluma ngososhangana kuba umbuso omkhulu kaSoshangane. Okumanje unezwe uyabuswa. Umile, umile usabalaza. Awunyakaziswa muntu. Awunyakaziswa muntu. Eh futhi akekho futhi akunazi intuthwane lokhu ziwudla ngaphansi lombuso kalokho. Cha baba, eh lapha nje ngoba ngifuna siphume le kuSoshangane. USoshangane eZulu nje nina bentonga ngoba sizwe sonke simnyama ngibona ukuthi ngabe abuhlaza mangamani ngaphika ukuthi inkosi yamakhosi unodume ehlezi kamenzi imfuka senza ngakhona lapha yiko inkosi yakehlula ushaka la kwelakaZulu kulolonke yingakho kuleli nithi Afrika ngololu limi lwenu elushoyo mina ngithi kuleli labantu abansundu Ayikho inkosi ewunambani ngaphandle kwanoDumehle ngisho abelungu abamhlophe qwa abangapendiwe bayakusho lokho. Ngakho-ke abantu abawazama ukuthi beye isilo esikhulu kangaka esibutha zonke izizwe sayiqonda sayihlanganisa zayilento esiyiyo. Yini kuphela eninenzondo, hlukanani nenzondo kuphela. Nani nina maZulu lapha hlukanani nendaba yokuzonda labantu abaseGiyani lezo nsizwa zasuka kuphela. Uma ngabe beza ngapha laba bengibayeke nje abasegiyani ngikhuluma laba owabashiya ngezansi lapha eMozambique labo bantu labo yibo bala ekhaya kodwa kufanele benze njani bona kufanele beze nenkosi yabo mase befuna ukuza kuzohlala phansi ngoba phela babehambe bebaleka phela ngoba bazozivimbela imvula bese wayela isomiso besifakele nje yonke into izifo kufuneka kuxoxe kuhlalwe phansi mina kuba kuyangihambe ngizonibiza nihlale phansi nginitshele ukuthi fanele nenze kanjani baba siyaphuma ke manje ke kusoshangana lapha ngifuna lapha la ke sesibuya ke indawo yabo ngifuna ukubusa lapha la ke endaweni yabo ukuthi babalekile abakaNxumalo wabaleka uSoshangane wakha amashangane njengoba ulimi lawo njena laphana njengoba ulimi lawo ngiyalazi mina uluncane la kodwa ngiyathanda futhi ngoba laphana umunyu yitswayi nasengathi nina nalo ulimi lwekhuzana lo khuzana uthi itswayi yini isingisi leyo salt yabona umunyu ngoba uzokuthiwa kuvuke umunyu lapha umunyu uphuma phekwe indonga lapha phekwe imfula lapha ufuka ukhothwe zimbuzi zinkomo lapha bese uphinda futhi yabona njengoba sebusika nje uzowubona ukuthi ungakanani lapha lapha kwemfolo zana umunyu manje mashanga labantu ukombela munyu uma uthenga umbila ufuna ufuna itswayi sekufakele lapha yabona amashangane aphelele. Ngokuba abantu aba futhi ngisho intombi yakhona ayiguquki. Unkosikazi wakho uma uthi uyamqomisa ungazi ukuthi hamba ucele endodeni yami laphana. Unkosikazi waseGiyane lapha neGoli nje uyithengisela ehostela ngoba bathengisa obhanana yonke into. Uma uthi uyaqomisa ethi hayi hamba endodeni yami, mangabe ivuma indoda yami ngizoyenza into oyifunayo. Sengisho ukuthi ke baba ke laba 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 nje baseGiyane la saGiyane masoshangane laba laba bakumadlakazi bafuye bakumadlakazi labo bantu laba vele sishiyelana nabo ini ugwayi eshumini namanje uba abantu babe ngobaningi abantu ababalana noSoshane bala kwaZulu. Siyabuya ke baba, ngifuna ima ingane isikhathi sesinjani ngoba ngifuna ukubuza ukuthi obale qali uMzilikazi noSoshane ngoba safuna siye lapha eZimbabwe linga abantu kunabantu bawamayeza balaphana ukuthi ubani obaleke qali baba, ngizokunikeza umzuzu odwa. Hayi nami ngisakuphumputha lokho, angakuthola ukuthi ubani obaleke kuqala, besathi ngisafuna nje abantu. Hayi ba, umuntu obaleke kuqala phela uyo phela wexoshwa impi lo uSoshangana lo uhambe ethunyiwe lo uMzilikazi. Yebo, bese bese beqedile zonke izimpi ebezila ngaphakathi kwaZulu. Uthunyelwe ubaleka nje lokuzana uthunyelwe ukuthi abaye kuphi ubhalula ngithi. Yebo, beyodla inkomo akasabuyi yena. Yabona, yiyo lento ngoba uqale uqale qala waganga wathatha inkomo wakhuzwa kwangabe saba sikuyekele ubaba ubuyuzela kwamandla singaphelwa isikhathi ubuyuzela kwamandlakazi ukuthi lapha ilembe thini masilibe selishanelileke lasithatha abantu lambeka la kuze khona bengifuna ukuya khona. Yebo, ngenkathi selikhukhula untomboze selimnikeza impisi mama kaZwide la selikhukhula nezintombi nawonke amabutho kwafa kwenza umkhosi omkhulu lapho kwaZulu ukubonga laxoshisa amaqhawe ngey'nkomo laxoshisa abazi ney'khundla nje ngokushiyana kwabo ngey'khundla labo ngokukhosa obukhulu basendlini zakwabo banikeze iy'nkomo lababonga. Kuthiwa kwakhuzwa uBayede nawo uShaka wamethusa ngoba kwacishe kwabhoboka izulu. Yazi yazi baba lasiqedela ngeveli zawo lenkulumo yakho ngiyayifuna ngoba intombazane lena isiqala ukukhuluma ingisi zawo. Ihawuni labentonga yethu sikajama namhlanje iyayikhipha eshoba libomvu ila lamankeyane kwasho imvuma mvuma nevuye kweliphesheya untombazi imdaka belanga zemqomo zimthanda uhlanya olukhulu enhlanyeni zalapha kithi kwaZulu moto lwaphezulu enkandla lapha namadoda kwelamaqhawe lapha yana babavalelisa esambeni namhlanje. Sesiyavalelisa. Siyabonga ukusipha kwenu indlebe nobuso beneso lenibuke luhlelo olukhulu kangaka lwesizwe sakithi, sizwe sikaNodumehlezi. Siyanicela ukuthi nibuye nibuyeke ngokusasa. Oba namhlanje siyafalela. Ukuhloba ngemvunulo kuyindlela yokuzigqaja kanti-ke nendlela yokubhinca yisiko lezizwe ezahlukene ezihlonipha amasiko azo. Noma ngabe-ke unamuphi umcimbi, umemulo, umkhehlo neminye, uMamDube-ke uzokusiza. Imvunulo yabesilisa, omama, izitombi, amagosa, ngingabala ngithini. Xhumana naye-ke kule mininingwane engezansi.